kunjalo nokuthi lento oyishoyo, lento eshiwoyo uvumelana nayo futhi ufuna ukuyibona. Haleluya. Angikakusho bazalwane, amen. Haleluya. Ngicela kube into oyijwayelwayo uma ushunyayelwa, you engage with the word ngokuthi uthi amen. Hallelujah. Hallelujah. So be alive and be active. Ngoba lokhu kukhombisa ukuthi izwi likaNkulunkulu uyalikholwa. Hallelujah. Izwi likaNkulunkulu elisuke likhulunywa uyalikholwa futhi uyalamukela uma uzothi amen. Hallelujah. So whenever someone is standing before you ekhuluma izwi nento ovumelana ngayo, ovumelana nayo nayo, uyawusho amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. So amen ke bazalwane ubaluleke kakhulu, wenza nomuntu omphambi kwakho abone ukuthi uyayireceive izwi uNkulunkulu alikhulumayo esebenzisa yena. Hallelujah. Singambungi nje umuntu phambi kwethu noma uthi uyabuseka but you are not saying anything. You engage the word of God ngokuthi uthi amen. Hallelujah. Hallelujah. So asibe alive and proactive ke bazalwane. Praise God. Hallelujah. Lokhu bingelela umama ufuneka phakathi kwethu egameni lenkosi, ngibingelele umfundisi Funeka, bingelele omama bonke, bingelele i-worship team, intombi kanye nensizwa egameni lenkosi. Siyabonga bazalwane kukhona benu namhlanje, kuchilinyana kuyabanda kodwa you are here egameni lika Jesu. Siyabonga. Hallelujah. Hallelujah. Senikhohliwe ngizolo nginikhumbuza nje. Hallelujah. Yazi kuba ihlazo kanjani ukuthi umuntu ashumayele into powerful, especially umuntu wangaphandle. Mhlawumbe mina ngakho nankinga ashumayele kodwa abazali bayambuka nje, bayikholwa lento ayishoyo impela kodwa nje aba-engage abasho ukuthi nje. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nazo-ke yabona manje ngiyezwa ukuthi ngisesontweni. Praise God. Hallelujah. Nazo ungawuyeki noma ngingasasho ngo hallelujah, uresponde ngo amen. Bingelele kanonke bazalwane, worship team, inqubeko siyakubingelela egameni lika Jesu. Bazalwane bonke nje nabancane, siyabonga bazalwane. Izolo indeed sibe nesikhathi esihle impela la. Siyabonga inyama ibengaphezu kwabantu. Hallelujah. Usho amen nasenyameni. Hallelujah. So sibongile kakhulu bazalwane, bekumnandi kakhulu. U-Albongwe uthi noma esethimini ehluliwe kodwa ngoba uMamlusha umhlulile kanti ucosha isicathulo, i-victory yakhe leyo. Amen. Uthi usicoshe kuqala ngayo isicathulo. Amen. Siyabonga bazalwane. Sikwi-conference njalo usuku lokugcina lolu le-conference, kade sinayo i-break camp. Hallelujah. Break camp. Mhlawumbe uma singabuyela nje emuva kancane sikhumbuzisa abazalwane ngezwi elishunyayelwe la on Friday, neli theme of our conference, Deuteronomy 1 verse 6 and 7. Deuteronomy 1 verse 6 and 7. Le nto ethi break camp sithathele lapho bazalwane. Uma uNkulunkulu ekhuluma through Moses ethi tshela abantwana baka-Israyeli ukuthi sebehlale isikhathi eside kule ntaba, sekuyisikhathi sokuthi baqhubekele phambili. Haleluya. Uthi batshele ukuthi sebehlale isikhathi eside kule ntaba, bagcina intaba sebeyenza i-destination yabo, sebehlale kwi-level eyodwa yokumkhonza uNkulunkulu, baze bayitshela ukuthi sekuyikho lokhu ukumkhonza, kanti uNkulunkulu usababizela kwenye i-position, usababizela kwenye indawo. Hallelujah. Then uNkulunkulu uthi kubona-ke break camp. Amagama likamthi break camp usima uchazile kakhulu. Ukukhulunywa ngokuthi-ke manje ngoba usuhlale la endaweni eyi-1 isikhathi esodwa, break camp kusho ukuthi qoqa iy'mpahla zakho la kade uhleli khona bese uqhubekela phambili uye kwenye indawo. Haleluya. So ngamanye amagama, move forward, ungabi stagnant. Usuhlale iposition eyi-1 isikhathi eside waze waba comfortable, wazitshela ukuthi this is it,
akukho ngale kwalokho. uNkulunkulu uthi-ke kubantwana bakwa-Israyeli ngenxa yokuthi base relaxed kakhulu eHoreb, sethi kubona-ke sekuyisikhathi ukuthi niqhubekele phambili, senihlala isikhathi eside kule ntaba. Imessage lapho nje is very clear kuthina njengabazalwane ukuthi kunezinto esesihlale kuzona isikhathi eside saze sayijwayela. Abanye imisebenzi yabo abayisebenzayo abasasiboni isidingo soku-apply. They are sitting on the same mountain for isikhathi eside. Mhlambe ngayi i-life yakho of prayer. You've been praying same prayers namhlanje nakusasa, namhlanje nakusasa. Awuboni inqubekela phambili, uhleli on the same mountain. Kodwa uNkulunkulu imessage ayidlulisa kule weekend to sum up the whole conference. Methi break camp, kusho qhubekela phambili manje. Move to the next level. There is kune level engcono yakho yokunikela. Kade wanikela ngo-10 rand selokhu wasendiswa noma unayo imali uholile unikela ngo-10 rand. Break camp manje. Break camp, break ama-boundaries and nama-limitations. Khuphuka uye ku-20 rand. Hallelujah. So uhlala isikhathi eside entabeni yokucomplaina. Sekuyisikhathi manje sokuthi izinto ezikwenza ukuthi ucomplain uzibe zikhona. You are breaking a camp. Hallelujah. I-happiness yakho isikhathi esiningi nenjabulo yakho incike kakhulu entweni affect impilo yakho. Waze wahlala khona watshela ukuthi wena uzolawulwa yilezi zimo ezikhona empilweni yakho ezikwenza ukuthi namhlanje ujabule kusasa ujabule. Kodwa uNkulunkulu uthi usuhlala isikhathi eside ke kuleyo ndaba yoku-influence nokuphila ngama-feelings nama-emotions. Isikhathi sokuthi uqhubekele phambili. Isikhathi to break camp njengamanje. Musulawulo indlela ofila ngayo. Isikhathi manje sokuqhubeka udlubulundele emwenzi khona. When we break a camp, bazalwane, it's not easy ngoba it's our comfort zone. Hallelujah. Ma umshumayela usushumayela ama-message ayawodwa isikhathi eside. It's time to break camp. Go deeper into prayer and ask God for new revelations, new knowledge. Indlela ofunda ngayizo, ufunda amavesi awu-2, usuhlale kuleyo ndaba isikhathi eside bese uyazela ulale. Kodwa uNkulunkulu manje uthi break camp, nyuka manje, funda i-chapter. Funda ama-chapter awu-2 manje. Ubufasta ukuthi once a month, break camp manje. Wazi wayitshela ukuthi hayi ngoba uyafasta nje for the sake ukuthi ufastile. Wayitshela ukuthi sekuyiyona ndawo leyo ukuthi uhlale kuyona. No, break camp. Nikhona abantu abazalwane, imali awazi ukuyibeka. Waze wayitshela no mina ngophila kanje. Shuthi uNkulunkulu ungibizela ukuthi ngiphile ukuthi le mali ngenze u1 no2 no3 ingakhona engisala nayo. No. Sekuyisikhathi manje to break camp. We make means. If you have to cut off ama-insurances athile, if you have to cut off iy'kweletu ey'thile ngenxa ukuthi fanele kube khona imali, do that because you are breaking camp. You are moving from ilevel akade ukuyona uqhubekela phambili. Abangani akade uhamba nabo isikhathi esiningi, they are holding you back. Uyabona ukuthi there is no progress. I-commitment yakho enkosini ayikho kahle. Break camp. Usuhlala isikhathi eside kuleyo ntaba. So that's what basically we are saying, bazalwane, kule conference ukuthi no, isikhathi manje sokuthi ngithatha isinqumo sokudlubulundela manje. Hallelujah. Ngize ngenze i-example ngami ngathi I took a decision, I'm breaking a camp. Ngiqhubekela phambili. I took a decision yokuthi ngeke ngize ngisanikela imali engaphansi kwa-50 rand. Makuthiwa ngibroke ngonikela ngo-50 rand, isinqumo sami leso. Ngoba ngibreaka i-camp. I-comfort zone kakhulu. Sesibeka i-comfort zone kakhulu bazalwane. Even emalini zethu. You are breaking camp. Makufanele ube khona okususayo emalini yakho, kususe uprioritize uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. So basically that's what we are saying kule conference ukuthi thatha isinqumo sokuthi awusabuyele emuva. Noma bekhona abantu abakusupportayo kulento noma bengekho, thatha isinqumo that we are breaking a camp. Uthi uNkulunkulu Israel senihlale kule ntaba naze nanethezeka. Uthi usima uNkulunkulu wenza into ezinkulu kule ntaba baze bayimcreme ukuthi uNkulunkulu move amesila kule ndawo kuphela. Sekusho yena ke manje uthi no, senihlala isikhathi eside la. I know ukuthi I moved here. I know ukuthi you have testimony for this mountain. Kodwa ke manje sekuyimina ke uNkulunkulu kuyashintsha manje ngithi sukani ke kule ndaba manje niqhubekele phambili. Angibizelanga ukuthi niphelele eHoreb. Nibizela ukuthi niye eKhanana.
basesebeseduze neKhanani kodwa bayibona iHoreb sekuyona ndawo yokuhlala. Kodwa uNkulunkulu uthi move forward now. Move forward. Hallelujah. Move forward. Ama-addictions nama-habits obuphila ngawo manje, break them. Ungabusabuyela kuwona. Hallelujah. Ungabusabuyela kuwona. Praise God. So namhlanje ke bazalwane sizoqhubeka lapho sigoqa indaba yethu, sigoqa iconference yethu. Ela siye ku amakhosi yesibili, chapters number 7 verse 3. Amakhosi yesibili, 2 Kings chapter 7 verse 3. Sizoqala ukufunda ku verse 3. Sehle njalo. 2 Kings, ngizocela ukuthi ngifunde la bese simangele kwi-microphone naye angifundele. 2 Kings chapter 7 verses number 3. Mase sitholile sithi amen. Ngiyafuna kubazalwane. And there were 4 leprous men at the entering in of the gate. And they said one to another, why sit we here until we die? Ungasikhulumi lesingisi nje, isingisi saku King James lesiphela. Ungasikhulumi. Why sit we? Ohle kwabantu. Amen. Hallelujah. Usisho mawufunda iBhayibheli kuphela. Why sit we here until we die? If we say we will enter into the city, then the famine is in the city, and there we shall die there. And if we sit still here, we die also. Now therefore, come, and let us fall into the host of the Syrians. If they save us alive, we shall live. And if they kill us, we shall but die. And they rose up in the twilight to go unto the camp of the Syrians. And when they were come to the uttermost part of the camp of the Syria, behold, there was no man there. Can somebody say, there was no man there? There was no man there. Verses number 6, for the Lord had made the host of Syrians to hear a noise of chariots. Who made the host of Syrians to hear a noise? The Lord. uNkulunkulu wenza bezwe umsindo wenqola umsindo wamahashi. Even the noise of great hosts, and they said to one another, Lord, the king of Israel hath hired against us the kings of Hittites and the kings of Egyptians to come upon us. Okay, let's see verse number 8. And when these lepers came to the uttermost of the camp, they went into one tent and did eat and drink, okay, and carried then silver and gold and raiment, and went and hid it, and came again and entered into another tent. Bahamba from tent to tent manje, kade behleli lapha, and carried there also, and went and hid it. Ufunde ke simo. Abanomhogo basemnyango waseSamariya. Verse 3. Kwakukhona esikhaleni sesango abantu abane abanomhogo. Bathi omunye komunye, sihlaleleni lapha size sife na. Uma sithi siyakungena emzini, indlala isemzini, siyakufela khona. Uma sihlezi lapha siyakufa futhi. Ngalokho masihambe sisukele iqhamu lama-Aramu. Uma esiyeka siyakuphila, uma esibulala siyakufa. Basuka kuhwelela baya eqhamu lama-Aramu. Sebefika emaphethelweni eqhamu lama-Aramu bheka, kwakungekho muntu lapho. Inkosi ibisiyizwisile impi yama-Aramu, umsindo wezinqola nomsindo wamahashi nomsindo wempenkulu, aze akhuluma omunye komunye ngokuthi, bheka, inkosi yakwa-Israyeli isiqashele amakhosi amaHeti namakhosi ase-Gibhithe ukuba asifikele. Verse 8. Labo abanothobo sebefike emaphethelweni eqhamu, bangena kwelinye itende badla baphuza, basusa khona isiliva legolide
lezingubo baya bekuthukusa babuya bangena kwelinye itende basusa nakhona baya baluthukusa. Amen. Ngicela sinothise le ntombazana ukuthi akukho la sitshelwa khona ukuthi uxhoko lalingasekho emzimbeni yakho. Haleluya. Akukho la sitshelwa khona ukuthi uxhoko lalingasekho, kodwa sibabona beqhubeka bemove. Sibona beqhubeka impilo yabo iya phambili kodwa uxhoko lisekhona. Haleluya. Now, la ke bazalwane iBhayibheli lisitshela ukuthi kunalamadoda amane ayekade enoxhoko. Uxhoko bekuyisifo ebesisibi kakhulu. Isifo ebekade umuntu masimbambile, number 1 sizodla leyo ngxenye yomzimba wakhe. Mhlambe for example masizoqala engalweni, ingalo yakhe izodleka igcine ingasekho ingalo yakhe. Bese sidlulele nakwenye ingxenye yomzimba, nakhona futhi lesifo sidle leyo ngxenye yomzimba igcine isingasekho. So bekuyisifo ebesiyingozi kakhulu. And number 2, lesi sifo besenza ukuthi umuntu onaso asuswe phakathi kwabanye abantu, ayohlaliswa yedwa buqamama noma ayohlala nabanye abanala lesi sifo esifana nalesi sakhe. Haleluya. So ngamanye amagama lesi sifo besimkhipha umuntu. Nabakhumbula laba abawu10 elithi iBhayibheli babe noxhoko, uJesu wabaphilisa. Emva kwalokho kwabuya oyedwa wazobonga kuJesu. Kade behlaliswe kude nabantu, kade besusiwe emndenini yabo. So lesi sifo besenza ukuthi umuntu onaso abe umlahlwa, ahlukane nomndeni wakhe, ahlukane nomsebenzi wakhe, ahlukane nayo yonke into akade enayo, ngoba bekuyisifo ebesithelelana ngokuthi umuntu abeseduze kwalomuntu onaso. So bebethathwa njengabantu okwesithathu abangcolile, abantu abanesifo soxhoko. Praise God. Hallelujah. So uma umuntu enaso, uma mina ngingenaso, ngihlala eduze kwakhe, uyangcolisa noma kuthiwa mina asingibambanga. Obviously sizokungibamba ngoba si-contagious. So bebesusiwe ke bahlaliswe ngaphandle. We understand ukuthi amadolobha ala kwa-Israel abekade enama-gate. Bekune-gate edolobheni nedolobha elibuye livalwe lelo gate. Hallelujah. Niyakhumbula uJesu elithi iBhayibheli eyongena emzini waseNayini, ngasesangweni lakhona wahlangana nalo wesifazane wayekade uphuma umngcwabo, eyongcwaba indodana yakhe yokuqala yokugcina, yet umfelokazi futhi. So bekade kuba nama-gate. So laba ke bebehlala ngasesangweni, kodwa ukuhlala kwabo ngasesangweni bengalitholi usizo, even though kunabantu abebekuthiwa ama-gatekeepers. Hallelujah. Abebekade beseduze nesango, bebheke becontrola futhi abantu abangena nabaphuma edolobheni. So laba bantu laba, lamadoda lawo womane ayekade ehleli ngasegatini. Ngasegatini kunabantu ababaziyo who are keeping the gate, kodwa abakwazi ukubasiza noma benalo usizo, kodwa abakwazi ukubasiza. Because khona izimo kwesisikhathi oke ufisa usizo labantu, kodwa uthola ukuthi abantu baseduzane kodwa bangakuniki usizo abanye benalo, kodwa ungakwazi ukulithola usizo lwakho kubona. Leyo nto ifundisa ukuthi kufanele amehlo akho wasukuse kubantu kodwa wabhekise kuNkulunkulu okuyena umnikazi wosizo. Uthi uDavide, ngiphakamisela amehlo wami entabeni, usizo lwami livela kuJehova. Akasho ukuthi usizo lwami livele entabeni, noma amehlo waphakamisela entabeni, kodwa akabhekile entabeni for usizo, kodwa usizo lwakhe ulibheke kuJehova, uthi yena odala ilizwe nomhlaba. So these 4 men babekade behleli ngasesangweni bebanjwe yilesi sifo. Lithi iBhayibheli lithi babehleli at the entering in of the gate. Futhi abantu abangenayo bababona. Abantu abanemali nabantu abanosizo bayakwazi ukubabona. Mhlambe even their family members, they could see them. Mekuthiwa mhlambe khona umndeni ophumile, mayesebuye uyababona because they are sitting at the gate. Kodwa abakwazi ukubasiza ngenxa yesimo sabo. So these men were outcast. Babelahliwe.
babenganakiwe, base behleli kule ndawo sebeyenze indawo yabo, sebeyenze idestiny yabo, sekuyindawo aba-comfortable kuyo, ngoba akekho ozobahleka, ngoba izimo zabo bonke ziyafana. Haleluya. So uma beyibheka eyibuka yena angakwazi ukumhleka umakhelwane wakhe ongasenalo unyawo, because naye mhlawumbe isandla kanaso. So ihlazo babephila ngaphansi kwalo lalingasabanyakazisi, because they formed their own community. A community ethi sihleli la and we are waiting to die, ngoba ayisekho into ezokwenzeka kuthina. So they were comfortable in their situation. Le ndawo ababehleli kuyo ngasesangweni yayisikade isiyikhaya labo, sekuyindawo abazinze kuyo, sebeyindawo abathi bebeyibuka bayibuke njengendawo yokufa. They were comfortable. Hallelujah. Praise God. Now lithi ke iBhayibheli ngesikhathi behleli lapho esangweni kwakhona usuku olungafani nezinye insuku. Basibona belahliwe, basibona bengento yalutho, imndeni yabo iba neglectile, ingenandaba nabo. Kodwa there came a day, angazi ukuthi yini eyamotivator ukukhuluma kwabo, futhi angazi ukuthi oyimuphi kulaba bobane owaqhamuka nale idea. And lithi iBhayibheli bathi omunye komunye. Hallelujah. Hallelujah. Noma belahliwe besendaweni yokulahlwa, kodwa imlomo yayisakwazi ukukhuluma yona. Bathi noma singakwazi ukuthi siyongena ngaphakathi ngenxa yezimo zethu, kodwa sizosebenzisa lokho esinakho ukuze sikwazi ukuthola esingenakho. Awukodwa nikhona bazalwane ekuseni. Noma sikule ndawo, sikule camp, ngoba le ndawo yayisiphendika icamp yabo. Noma sesithe siyogugela sife la, kodwa ngoba imlomo yokukhuluma sesenayo, mhlambe uma singakhuluma sishintshe ilanguage, sikhuluma ilanguage engafani naloko esikubonayo, mhlambe khona into engenzeka. Mhlambe noma sikule simo, uma singashintsha indlela esibuka ngayo impilo, mhlambe khona into engasenzeka. Mhlambe noma abantu bengekho abangasiza, kodwa mhlambe lokho esinako kungasebenzela into our own advantage. Hallelujah bazalwane. Sikhona yini isimo obhekene naso njengamanje, othi mawusibuka ubona ngazathi akekho umuntu ongakusiza. Kodwa let me say to you, kuleso simo ikhona into ongayisebenzisa ukuze ukwazi ukuphuma kuso. Hallelujah. Noma abantu bangangabakhona eduze kwakho, kodwa ngenxa yokuthi umnyango obheke ezulwini wokukhuluma noNkulunkulu omnikazi wempilo yakho usavulekile, for so long kusekhona uNkulunkulu, kusho ukuthi khona okusangenzeka. Noma kuthiwa abantu abekho eduze kwakho, kodwa as long kusekhona yena, ikhona into engasenzeka. Now lithi iBhayibheli kulesimo ababhekene naso sokulahlwa nesimo sokuba bodwa, lithi bakhuluma komunye nomunye. And lokukhuluma kwabo akumotivatewanga omunye umuntu. Cela wehlisa kancane qhubeka. Unlike the Israelites, uIsrael lapha kuDeuteronomy 1 verse 6, uNkulunkulu wakhuluma nabo. Angithi nizwile bazalwane? Uthi uNkulunkulu ekhuluma ngoMose uthi tshela abantwana bakwaIsrael ukuthi sebehlala isikhathi eside kule ndawo, batshela ukuthi abaqhubekele phambili, khona okungcono engibabekele bona. Laba bo4 abatholanga semoni bazalwane. Akekho umuntu owabashumayeza wathi sekudzini nihlala isikhathi eside kule ntaba, sekuyisikhathi ukuthi niqhubekele phambili. Awungakhumbula uDavid elithi iBhayibheli ngelinye ilanga iZiklag lalikade lishisiwe. Laba ayekade hambe nabo beyempini sebebuyile benqobile, bakhompena ngaye uma befika amakhosikazi abo nabantwana sebethathile.
lithi iBhayibheli baqala bakhomba uDavide isijungu ngesijumbane bathi kunjenje asinamakhosikazi asinabantwana nje ingenxa yokuthi wena usithathile wahamba nathi. Kusho ukuthi njengoba izikleki lishisiwe nje iblame yokusha kwezikleki nokulahlekelwa kwethu abafazi bethu nabantwana bethu siyithatha yonke siyiphonsa kubo. Lithi iBhayibheli indoda kaNkulunkulu yaba distressed, indoda kaNkulunkulu yaba senkingeni ngoba ibona sekugxekwa yona. Kodwa lithi iBhayibheli uDavide akazange aze aye kulaba kade bemgxeka. Lithi iBhayibheli uDavide wehlele endaweni ebizwa ngokuthi inqaba. La khona abantu bengekho khona kodwa wehlele enqabeni. La khona abantu bemgxeka khona kodwa yena wazi ukuthi yini indawo angaphephela kuyo nendawo enosizulu wakhe ebizwa ngokuthi inqaba. Lithi iBhayibheli mayefika lapho uDavide, lithi iBhayibheli he encouraged himself in the Lord. Abantu bengekho abazomshumayeza bethi weDavide nanka amandla. Abantu bengekho abazoma phambi kwakhe bethi you can still do it. But lithi iBhayibheli uDavide wazikhuthaza yena enkosini. Because kuyenzeka sometimes angakhona umuntu okushumayeza. Sometimes kuyenzeka ukuthi uyalifunda iBhayibheli lingayenzi sense phakathi kwakho. Kodwa lithi iBhayibheli uDavide efikele isimo esinjalo lithi wehlele enqabeni. Enqabeni kwakuyindawo la kutholakala khona amandla akhe. Enqabeni kwakuyindawo la khona athi mayesengene khona ezwe iculo lishintshe. Ethi noma ngingedwa ngishiyiwe kodwa once ngangena enqabeni ngizobe baningi abangakithi kunalabo engibhekene nabo. Enqabeni indawo la khona kunabantu abaningi abazoletha usizo lwakho. Azobhalayo ngiphakamisela amehlo ami entabeni kodwa usizo lwami livela kuJehova. Inqaba yindawo la khona uthola amandla khona. Inqaba yindawo la khona uthola istrength sokuqhubeka noma ushiyiwe. There is a place of comfort. There is a place of power. Khona indawo la khona ukwazi ukusizakala khona. Khona indawo la ukwazi ukuthulula khona umoya wakho. Khona indawo ekwazi ukunderstanda isimo sakho kangcono. Awukhona kodwa abazalwane. Khona indawo yamandla. Okunye uzizwe usudona. Khona indawo la ubika khona. Khona indawo leyo ndawo ibizwa ukuthi inqaba. It's a place of prayer. It's a place of prayer. Laba bobane akekho wamaphambi kwabo wathi kukhona okusangenzeka. Kukhona la nisangaphuma khona. Kodwa lithi iBhayibheli bakhuluma omunye nomunye. Izwi libazalana? Asisho no amen. Bakhuluma omunye nomunye. Asizwe ukuthi bakhuluma bathini. Le nkulumo yabo iwumbuzo. Sihlaleleni lapha size sife na? Why sit here until we die? Angazi ukuthi imotivation yalamazwi yayikade iqhamuka kuphi. Ngoba abantu laba asebela number 1 asebelahla ithemba. Abantu asebelindele ukufa. Abantu abangaliboni ikusasa. Kodwa sizwa bebuza bethi komunye nomunye sihlaleleni lapha kule position kule camp because le ndawo yayisi camp. Awuzwa lo mbuzo ngawuzwa lo mbuzo ufuna ukuthi we must break camp manje. Sekusikhathi ukuthi siye phambili we must bazalwane I explained on Friday ukuthi to break camp kusho to pack up kusho ukuqoqa imithwalo namasaka akho usuke kwiposition ekade ukuyona uye kwiposition engcono. To break camp kusho to move in. Kusho also to move out. To break camp kusho to leave the place of the old jwayele. To break camp bazalwane kusho to walk away. To break camp kusho to move forward. Hallelujah. Now, let's take a Bible back mabe decide let us break camp njengamanje. Because ama options is now. If sithi siyahlala la
sizofa. Futhi okay, before bathi masihlala la, bathi njoba sila egate of the city, le dolobha. Uma singena siya la egate, uma singena ngaphakathi, asizobulawa na abantu esizobafica emzini. Into ezosibulala indlala. Because akekho umuntu ozosondela kuthina. Futhi akekho umuntu ozosiza ngoba basiyekile kade sisahlala nabo. Yini ezosenza ukuthi basinake manje uma sesifika. So uma sithi siyongena emzini kunendlala emzini ngoba sizobulawa indlala. So futhi uma sithi sidecide ukuhlala la sizofa ngoba ayikho futhi enye option esinayo la, we will still die. So the bottom line ithi, let us take a risk and break camp. Breaking camp is taking a risk. To break camp ukuthatha i-risk yokuthi usuke endaweni oyijwayele uye endaweni ongayazi. To break camp ukuthi angazi la ngiyakhona kuzokwenzakalani, kodwa I am going there anyway. Angazi ukuthi lo msebenzi ngiwuaplayela ngizowuthola yini, kodwa it's worth taking a chance. Angazi ukuthi uma nginikela ngithatha i-commitment yokuthi ngiyanikela ngiphile ukunikela, angazi ukuthi ngizophila ngani, kodwa it's a risk I'm willing to take. So these men bathi uma sihlala la sizofa, uma siyongena emzini futhi sizofa. What must we do? And then they decided that you're gonna break camp. Sizosuka endaweni comfortable. Because noma yayibuhlungu le ndawo, kodwa iyona ndawo basebeyijwayele. Ushintsho bazalwane lukho easy. Even kumuntu ohlukumezekile kulona. How many people abagcina befile kuma relationships are abusive? Ngoba bethi sengijwayele yena, angisakwazi ukumshiya ngiyoqala umuntu omusha engingamazi. Better devil you know kunokuthi ngiyoqala usathana omusha. And most yalabo bantu ba end up bebulewe ngenxa ye comfort zone. Ngamanye amagama imizari yabo, ukuhlupheka nokuhlukumezeka kwabo kugcina sekuyi comfort zone yabo. Noma sekufika usizo angakwazi ukulibona usizo ngoba ucomfortable enough la ehlezi khona. Hallelujah, hallelujah. Bazalwane, there is a kunendawo engcono uNkulunkulu afuna siye kuyona. Mina I'm talking to you. Kunendawo engcono uNkulunkulu afuna ukuthi umuvele kuyona. There is a better position. There is another camp. Lokho kwaziyo naloko kubonile akakabi ikona. It's not even the glimpse of it. There is a better life for you. There is a better future for you. There is a better job for you. There is a better life of prayer for you. All you need to do is to take a decision. To move forward, to break camp, to break boundaries. It's time to leave impilo to start a new thing. uNkulunkulu ekhuluma noJeremiya, bheka ngiqala into entsha. Behold, I'm doing a new thing. Hallelujah. There is a better place. Kunendawo engcono yomthandazo. Bazalwane, uNkulunkulu usifuna simove from the level esikuyona siye ku level engcono. Kuyona yonke into esiyenzayo. Musukuba umuntu oyedwa for the past 10 years you are the same person. You still entertain izinto ezifanayo for the past 10 years. Hallelujah. You still do izinto ezikulimazayo kwawena njalo over and over again. It is time to move, man. It's time to move away. Even from friends. I'm saying it again, even from friends. Even from situations ezikulimazayo nezikuhold down nezikubambayo ukuthi uqhubekele phambili. Move away from such. Lithi iBhayibheli laba bantu bathatha isinqumo
Ngicela usibuyele khona Simanga verses number 4. Verse number 4. Uma sithi siyakungena emzini, indlala isemzini, siyakufela khona. Uma sihlezi lapha siyakufa futhi. Ngalokho masihambe sisukele intambo lama-Aramu. Uyasiza isinqumo abasithathayo uthi nje emva kwalama options abawashoyo ukuthi uma sithi siyongena emzini sizofa. Uma sihlala la futhi sizofa. Sebethi ke asivele sife kube kanye. If we die, we die. Bazalwane into yokumuvela phambili into of breaking a camp into yokuthi uthi if I die, I die. Usho njengo Esther owathi noma ngingavumelekile ukuthi ngiyobona inkosi kodwa if I perish, I perish. Ngiyakhona noma inkosi ingangibizanga kodwa ngiyakhona. Umuntu obreak camp umuntu othi ngizodlulundela noma ngingavumi, ngizothandaza ebusuku noma ngingavumi because I am breaking camp. Angizoyenza le nto ye religion kodwa ngizophusha kunzima, ngizothandaza kunzima, ngizozila ukudla kunzima. Inyama yami ivuma noma ingavumi ngizoya enkonzweni, ngizoya kuvuma noma ngingavumi. I will go there. Lithi iBhayibheli khona umama owayekade ebenesifo somopho for 12 years. Lithi ke lilanga she decided ukuthi I will break camp. Wathi ngiyazi ukuthi abantu abophi igazi njenganami abavumelekile ukuthi baye emphakathini. Kodwa nevertheless I am going there. Noma isimo sami singiphika ukuthi ngiyohlangana nabantu kodwa ngizoya kubantu. Noma isimo sami singiphika ukuthi mina ngawuthola lo yamsebenzi. Noma isimo sami singiphika ukuthi mina ngayiphila impilo engcwele but ngizoyiphila anyway. Bazalwane, into of breaking camp ifuna abantu who have made up their mind. Abantu abazothi noma ngazalwa ngendlela engazalwa ngayo, noma mina ngingenayo qualification, noma mina ngibukela phansi, noma mina ngithelelwa, but ngizoba yilento uNkulunkulu afuna ngibe yiyo. Isikhathi sokufuna ukuvela siphelile. These men, they took a decision that we are tired of feeling sorry for ourselves. Kodwa manje we are moving forward. Sengikhathele ukuba umzalwane ordinary, umzalwane osonta ngesonto kuphela. Namhlanje I'm breaking camp. Namhlanje I'm breaking parameters. Namhlanje I'm breaking limitations. Lapho ungeni khona, lapho sokubona sengaphakathi khona, ngoba I'm ngedwa. Ukhulu wakini kunalowo sesweni. Lapho abantu bethengeke ize kuphumelele ila kuyakhona. Lokho abathenge ngibe nabo ikona engizoba nakho, ikona engizoba nakho. Webazalwane, labantu basifundisa ukuthi kunamandla emini yakho, izinto ezikhuluma ngolimi lwakho izona ozoyibona. Uthi umpostoli Pawule, ngiyakholwa nakho ngiyakhuluma, ngiyakholwa nawe uyakhuluma. Lokho engikholwayo ikona engizokhuluma. Uma ngifuna umsebenzi angizokhuluma izinto ezimelene nomsebenzi engiwufunayo. Uma ngifuna ukuphila angizokhuluma izinto ezimelene nokuphila engikufunayo. Bakhuluma komunye nomunye bathi noma engekho umuntu ozosivumela kulento esishoyo, kodwa sizokhuluma anyway. Noma engekho umuntu ozosikhuthaza ekuthenini ngempela hambani niyongena emzini, but i-strength esingaphakathi esisele naso isona esizosebenzisa. Kuthi angithi namhlanje sebenzisa lokho nakho, ukhohlwe ungakabi nakho. Ukuze umuve apho, sebenzisa le mali othi incane, sebenzisa lo msebenzi othi mncane ukuze ukwazi ukukhuphukela komkhulu. Sebenzisa lokho nakho ukuze uthole ongenakho. Bathi mebeqalaza babona ukuthi yini esinayo la, babona ukuthi hayi imali ayikho, babona ukuthi hayi security ayikho, babona ukuthi hayi support ayikho. Angazi mhlawumbe khona oyedwa owasukuma wathi ikhona into esinayo,
ikhona into esingayisebenzisa, i-courage esinayo singayisebenzisa. Elithi iBhayibheli uNkulunkulu mekhuluma noJoshua uthi weJoshua ungasabi ngokuba mina ngenawe, yima isibindi. Ungazathi khona izwi laqhubuka phakathi kwabo elithi ungasabi ngokuba mina ngenawe, noma nidlula kulesisimo enikuso kodwa ningasabi ngoba mina ngenawe. Angazi ukuthi into odlula kuyo, but ungesabi. The Lord is with you. The Lord is with you. Verses number 5. Uthi, and they rose up. And they rose up. Basuka kuhelela baya eKapa. Ukusuka kwabo, they decided ngayizona ukuthi ukusa kuyokwaziwa yithi. Can you decide today? I'm no longer gonna live the same life ebengiyiphila today. Today. Angisezofuna ukuzwela nokudatshukelwa from today. Angisezoba umuntu ocomplainayo from today. Bazalwane, this was a rash decision, but they acted upon their decision. Musu khuluma izinto bese ungazenzi. And then they rose up. Akusukuma ubani bona. Akusukuma webazalwane uchoko into ebeliyenza. Mhlawumbe abanye babo ngisho imlenze yayingasavumi ngoba sebejwayele ukuthi bahlale kule ndawo. Ngisho amadola ayingasavumi. Akodwa lithi iBhayibheli sizwa kuthiwa bavuka ekseni. Bakhohlwa inhlungu kade behamba nazo. Akukhohlwa ubuhlungu odlule kubo lokhu njengamanje. Arise and shine, for the light has come. The glory of the Lord is risen upon you. Wahambi wedwa. Une-backup yasezulwini. Unamandla kuphushayo. Ngesikhathi usukuma awuzuhamba wedwa. Lo wesifazane owayenomopho wayengahambi yedwa, wayehamba phezu kwezwi elithi uma ngingathinta nje umphetho wengubo yakhe noma kuthiwa kunjani ngiyophi. Basana isifuba engasasifoli kodwa wayesebona umphetho wengubo yakhe noma sikhona isifuba simvimba kodwa waphikelela. Awukuphikelela izimo zimelene nawe. Akuphikelela imali ingekho. Akuphikelela inhliziyo yakho ibuhlungu bekuphoxile kodwa wena uphikelele uthi angizofundisa ngokuthi enhliziyweni yami ngibamba amakhulu, angizofundisa ngokuthi ngibamba belele noma bangenze bona kodwa ngizophikelela ngoba I'm breaking camp. And mazalwane, to break camp, uma sithi you break camp, you dismantle the camp. Uyayihlakaza ukuze ungabusakwazi ukubuyela kuyona. Lamadoda, there was no way they could go back. Ngoba basebenqumile. But we can't die here. Asikwazi ukufela kule ndawo. Mina ngizothi kuwena kuseni, you will not die kuleso simo kusona. You will not die. You will not die poor. You will not die sick. You will not die not having what you need. Angeke ufele lapho. Angeke ufele kule place okuyona njengamanje. Abanye basendaweni yokuba discouraged. Abanye basendaweni yokuphelelwa yithemba. Abanye basendaweni yokulahlwa. Abanye basendaweni yokungabi nalutho. Abanye basendaweni yokuhlukumezeka. Basendaweni yokuphila ngembuzo every day. But namhlanje I'm saying to you, bazalwane, you will not die there. Kunendawo engcono uNkulunkulu akubizeleyo. Kunendawo engcono uNkulunkulu akufuna kuyo. Ifuna wena uthathe isinqumo sokuthi I am breaking camp. I am breaking boundaries. Ngiyashuka la kule ndawo. Isitha siyathanda noma singathandi. Ngiyashuka endaweni ye-stress. Ngiyashuka endaweni yokweswela. Ngiyashuka endaweni yokuhluleka. Because mina, I am a winner in Christ. And the Bible, they rose up in the twilight to go into the camp. And then the wabaya kuyona akusindawo yabo angithi uzwile. Awufunde futhi sima. Khona ngizo bazalwane, uma uNkulunkulu ngicela ngibheke, uma ekusa into a different place, kuneziqhwaga zalapho kuleyo ndawo.
It won't be a walk in a park. Ngeke ufike khona bese konke kuhambe kahle. Ngoba kuneziqhwaga zakhona ekumele ufike ulwe nazo. Uma ufuna ukumove up empilweni yakho yokuthandaza, kunesiqhwaga senyama ekufanele ulwe naso. Kunesiqhwaga senyama esizoletha ukukhathala, esizoletha ukuba discouraged. Yonke camp uNkulunkulu akususa kuyona ekusa kwenye kunezimpi zakhona. Kodwa uNkulunkulu ukunikezile amandla okumelana nalezo zimpi lezo. Uma ekhuluma noIsrael lapha kuDeuteronomy 1 verse 8 ehlukwehla njalo. Uyababalela indawo abaya kuzona, afanele baye kuzona. And lezi indawo ezinabantu bazo. Kodwa uNkulunkulu uthi nginikezile zona. Uzwini? uNkulunkulu zinabantu bazo lezi ndawo. Usinikeze kanjani? Ngoba usinikezile amandla okunqoba lezi ziqhwaga ezikulezi ndawo. uNkulunkulu ukunikeze ilevel akususa kuyona ekusa kwenye, ukunikezile amandla okumelana nezimpi zakuleyo level. Ungacabanga ukuthi uma ususukile kule level usubreak icamp kuzofika lapha kube mnandi kuphela. Izimpi bigger the level or higher the level, higher the battles. Izimpi lingana nesibusiso ne-breakthrough oya kuyona. Kodwa uNkulunkulu ukunikezile amandla okumelana nayo. Lithi iBhayibheli akayekuvuma umuntu alinge kungaphezulu kwamandla akhe. There is power in you. Kunamandla avalelwe kuwena. Lawo mandla uzowabona ngokuthi udlubulundele ukuthi usuke la ukhona. Ubreak icamp and move forward and move up and move up. Ungathi uthandaza kanye ngosuku siphelile leso sikhathi manje, you will not survive. Thandaza kabili noma kathathu. Uma ngadizwe ungalifunde phila ngezwi manje, break camp. Kunezimpi zakhona la uyakhona, kodwa uNkulunkulu ukuthembile. Ngicela uphinde ufunde leli verse khona sizoza ukuthi le ndawo babeya kuyona kwangeyona eyabo. Basuka kuHelena baya eKamu lama-Aramu. Ikamelo bani? Elama-Aramu. Le ndawo abaya kuyo nale ndawo uNkulunkulu akusa kuyona ineziqhwaga zakhona. Ungacabanga ukuthi ngoba kade usanda kusindiswa izimpi uzithola ngoba usanda kusindiswa, the more uqhubeka in years bese ucabanga ukuthi nezimpi zizoshona phansi. No. Too much is given, much is required. Izimpi zilingana nelevel oyakuyona. Wena usazolingwa, kodwa uNkulunkulu ukunikezile amandla okubhekana nezimo. Lithi bayangena babe eKamu yama-Aramu. Ama-Aramu kwakuyisizwe esasimhlulu uIsrayeli. Nikhona bazalwane? Kwakuyisizwe esasim-overpower uIsrayeli. Kodwa bayongena khona. And engeneni kwabo babengena bethi bayosurrender, bayozinikela ukuthi sesingaphansi kwethu. Akodwa uNkulunkulu wenza into eyisimanga bazalwane, because once you take a decision to move forward, uNkulunkulu uthatha decisions for you. Once you take one step to move forward, izulu lithatha 100,000 steps before you. Tinothula nina mina ngiyakulwela. Laba bane kuphela abanawo namandla okuhamba. Ungacabanga ukuthi ungathi uzolinda usube namandla ukuze ukwazi ukumuvela forward. Ungathi uzolinda usube nemali ukuze ukwazi ukumuvela forward. Ungathi uzolinda i-character yakho yakheke ukuze ukwazi ukumuva forward. Ungacabanga ukuthi uyozuhile ukuze ukwazi ukuqhubekela phambili. You heal as you move. Yo lapha zophola ngendlela. Ziyophola ngendlela. Kungathi basho njalo laba bathi yes kubuhlungu kodwa seziyophola ngendlela thina siyahamba. Bazalwane azopholiswa ukuthi uhleli, azopholiswa inkinga ukuthi umi ndawonye, azopholiswa inkinga ukuthi ukhuluma ngazo, azopholiswa inkinga azoxazululeka ukuthi uhleli uyacabanga ngazo. Kodwa once uthatha decision ukuthi ngiyahlukana nazo angisezulawula izinto ezenzeka empilweni yami, you will see God.
iBhayibheli bebuthakathaka benjaba bazalwane. Awudingi ukuthi uzube strong to move forward. Akudingi uzube strong ukuthandaza. Akudingi ukuthi ungalingwa, ungabi nenkinga ukuze uphile impilo engcwele. Hallelujah. Lithi as weak as they were, but they move forward. Lithi ekuseni babengasenendaba nokuthi bazohlangana nabantu. Because umuntu othatha isinqumo sokuqhubekela phambili akanendaba nokuthi abantu bazothi. Leyo syndrome into endala ukuthi abantu bazothini. Ehlisi musuphila ngokuthi abantu bazothini. Awucabanga ube kokhona abantu abahlangana nabo. Beyongena emzini. Babezobabuza ukuthi niyaphi nina ngoba niqualify. No, we are moving forward. How nizofika kanjani phambili ngoba nanibuthakathaka amadolo enu abuthaka futhi nisahluleka endleleni nizofika kanjani but we are moving forward. Lithi iBhayibheli bazalwane bami sengithandaza ngalesikhathi beqhubekela phambili. Lithi iBhayibheli lapha ya emzini la bayakhona. Laba yakhona usungadlala inqubeko laba yakhona. Lithi iBhayibheli impi yamaSiriya yezwa imisindo yey'nqola zamahashe bezwa umsindo wabantu abane kodwa uhamba abantu abane futhi abanama-footstep angazwakali. Kodwa lithi iBhayibheli laba bashiya ikhempi yabo beshiyela laba bangelutho. Laba bawutho bashiya izinto abanazo beshiyela abantu abangenalutho. Kunezinto ezishiyele wena kanti kuthiwa wena awuntwela lutho. Because uNkulunkulu uzokwenza izitha zakho zize ama-footstep amahhashi nawenqola kanti kuza wena isehluleki sendawo. Kanti kuza wena umuntu ohluphekayo. Kanti kuza wena umuntu obizezwa amagama. Lithi iBhayibheli impi yamaSiriya yashiya amatende ngayo, yashiya igolide layo, yashiya isiliva yalo, iziziti zabantu abane abanokho. Kunezinto ozozithola ungazideserve. Lithi iBhayibheli uverse number 6. Cela ufunde uverse 6. Okay, mhlawumbe uqale kuverse 5 ufunde wonke uqedele. Basuka kuhelela baya eKamu lama-Aramu. Sebefika emaphethelweni eKamu lama-Aramu bheka kwakungekho muntu lapho. Basuke kade bazi ukuthi bazofica multitudes of people. Bese bethi kubona no, we surrender to you. Lithi iBhayibheli there was no man. There was no man. Uyabona le level oyisabayo ilinde wena. No one will take your position. No one will take the job uNkulunkulu akuasayinele wona. No one will do the assignment uNkulunkulu ayibizele wena. No one will take the car that was assigned to be yours. No one will take the job that was assigned to be yours. Okubekelwe wena ngeke kuthathwe abanye. Okukhonjele wena ngeke kuthathwe abanye. The assignment nobizo lwakho luzohanjwa wuwe. Akekho ozolenzwa kangcono. Uma befika lithi iBhayibheli there was no man. Laba babesaba yabekho. Laba bayitshela ukuthi ibona abangcono kunababekho. uNkulunkulu kunezinto akulungisele zona ekungezakho ngqo. Cela uqhubeke ufunde verse 6. Inkosi ibiyizwisile impi yama-Aramu. Okay, nansi into uNkulunkulu ayenzile. Before laba uNkulunkulu bazalwane is not a respecter of men, but he respects and honor his word. uNkulunkulu into ayenzile ngesikhathi bethatha isinqumo sokuqhubekela phambili sokusuka kule ndawo. uNkulunkulu wabahambela phambili. Nizwile bazalwane? Wabahambela phambili wayosebenza indlebe zalabo bayakubona. Ukuthi makhambo yedwa ngesikhathi oyedwa walaba bane banochoko enyathela kuba ngathi kunyathela inkulungwane.
Ngesikhathi kunyathelo wesibili kuba ngathi kunyathela inkulungwane. uNkulunkulu wenza endlebeni zalabo abazwayo. Izitha zakho uzokhuluma kanye zikuzwe ka-100. Khona izinto uNkulunkulu azozenza wena ungashongo lutho ngenxa yesinqumo osithathile. Ngoba uNkulunkulu uhlonipha izwi lakhe, akahloniphi wena, kodwa uhlonipha izwi lakhe. Laba bathatha izwi lokukholwa, lokuthi asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Lithi iBhayibheli ngesikhathi benyathela laba, endlebeni zalaba balaphaya ngaphakathi bezwa ngathi amahhashi. uNkulunkulu uzokwenza izinto empilweni yakho kuba ngazuthi awedwa, kube kuzokuba ngathi wena uthwele, kuba ngathi wena uyathakatha, kuba ngathi wena khona into owenza ngayo. Yini indaba wenza indlebe zalaba ekufanele bakuzwe wazisebenza, zangezwa laba zezwa yena. Ngesikhathi bezwa bashiya inkambi. Ukhumbule laba basenayo icamp, bayibreakile icamp yabo. Akodwa now uNkulunkulu is launching them into a new camp. uNkulunkulu uba sendaweni engcono kunale kade bekuyona. Ngicela ufunde esima uqhubeke noverse 6 ukuthi le ndawo babekuyona yayinjani mawuyiqhathanisa nale basuka kuyona. Inkosi izwi siliphi yama-Aramu, umsindo wezinqola nomsindo wamahhashi nomsindo wempenkulu. Azakhuluma omunye komunye ngokuthi, bheka inkosi yakwa-Israyeli isiqashele amakhosi amaHeti namakhosi aseGibhithe ukuba sifikele. Bacabanga ukuthi bapikile, bathi hayi laba basipikele, kanti bahamba bodwa. Webazalwane, uma sihamba noNkulunkulu siyimajority, singena la khona kudingeka abantu abaningi, kodwa wena ungene wedwa. Uzubuze kuthiwa wazi bantu, uthi hayi angazi umuntu, ngazi izwi. Because uma uhamba noNkulunkulu uhamba nemajority, awedwa. Qhubeka. Ayasesuka abaleka kuhwelela, ashiya amatende awo namahhashi awo. Nazo izinto abayishiya ukuze ubone ukuthi le camp abazongena kuyona laba ingcono. Bazalwane, indawo uNkulunkulu akusa kuyona ingcono kunalo kuyona njengamanje. Ingakho kufanele uyishiye lokuyona. Uthi bashiya amahhashi, bashiya inqola. Qhubeka. Bashiya nezimbongolo zawo nekambi linjengalokhu linjalo. Ya. Abaleka ukuba asinde. Labo abanokhobo sebefike emaphethelweni ekambi, bangena kwelinye itende. Awubazalwane, lithi iBhayibheli ngesikhathi bafika kwelinye itende. Kusho amatende maningi bayayikhethela. Abantu who are moving forward bazikhethela bona. uNkulunkulu uwenza kube kuningi ukukhetha kubona. Lithi iBhayibheli bangena kwelinye itende because they have moved forward. Khona izinto ezingeke uzidecidelwe abantu ozozidecidela wena ukuthi le angiyithandi ngifuna le. Lithi iBhayibheli laba kade bengenalutho mase befika endaweni engcono sebekwazi ukukhetha. Wena endaweni engcono ozokwazi ukukhetha kuyona. uNkulunkulu iziningi izinto ukuyikhuluma nawe ngoba usendaweni ephansi, even in your spiritual life. Kodwa once wathi ukukhuphuka kancane, isambulo zenkosi izoba ziningi kuwena. uNkulunkulu uzokwazi ukukhuluma nawe izinto eziningi. Uthi uNkulunkulu kuJohane, methi uJohane akeze uthi no